presenter, the best radio presenter. The best radio presenter is Bongikosi Mkhonza from Mpumalanga. One, two. Oh wow. Siapa makul. Gibon kasi lili chukale. Mbwa kakulu. Umdala wethu usimakade. Akuyena owenza ukuthi kwenzeke kube impumelelo. Ngibonga kakhulu kubo bonke abathe bangivotela uMzansi wonke. Kakhulukazi la ngivela khona eMpumalanga kumsakazo womkhonto FM. Wakhona management yonke yomkhonto. Ngibonge nabo bonke abathe bangivotela ngakhohlwa ukubonga isiteshi engaqala kusona okuyisona esangivulele iminyango. Ngokuba sokuvula umnyango ngaba ngekho la ngibona khona umsakazo weMkhonto FM. Thank you so much. Ngibonga kakhulu kwabathe bangiphelezela ukuthi ngize nabo kakhulu udokotela uGamede. Ngibonga kakhulu uNtobeko umama ongizalayo. Ngiyakuthanda kakhulu ma. Umama Nkosi, special thanks to you ma. Nomfundisi uMaseko nabo bonke nje bathe bangivotela. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu lapha ku-president presenter. Ngicela uku-check ukuthi nisa-right nisa imfutho lesi spirit isikole. Ngicela ukuthi siphule kancane nje. Osabenonoza hiyo. Asabe nono